Siyabingelela ubingelelo baba uDokotela, baba uSizwe, baba uJabulile. Bathi kuyabanda abantu baseMpumalanga, bathi bayafa amakhaza eGoli. Sorry. Sorry. Siyezwa ukuthi eFree State kwenzeka njalo. Yo kubanda eMoyi River, ungabatshela abantu ukuthi ngisho njalo abamhlophe. Yo Escott, ngiyabanda kulesi ndawo, kuyabanda. Fixback. Ngawezwa amakhaza lapha ngathi kuyabanda Fixback. Fixback is in Free State. Bordering Lesotho and Free State, that is Fixback. Bakithi, this is Baba Dr. Baba Sisi Bojalo follow pleasure khethe lo ngizolo amancane ngisolo futhi ngithela amakhaza asweza just confirm ama payment. Nana manje kune proof of payment engenilo sithi sekungene emalini manje. Sekungene imali. Hayi amakhaza. Elokishi uhlala eThekwini phela simi ngeqiniso. Bakithi, this is Baba Dr. Baba Sisi Bojalo. At my age I'm about 50 now. Now leyanto lesesingakwazi ukuthi siyikhulume. Inhlupheko esikuyona, esithathe yazosibeka emaplazini, esithathe yazosibeka emafemini, esithathe yazosifaka emayini. Le nhlupheko sisuka naye ekhaya. Ikhaya is a spring of poverty. It's where poverty iqhamuka khona. Inkinga ke ekhona ukuthi since ikhaya lakho limpofu lingenalutho wena othi uyazama, those people are so called ihlobo zakho, they start to put words kuma wakho, put words kumfana wakho. Come to ama foreigners lawo esinawo le South Africa. Foreigners, they're coming from extreme level of poverty at home. When they get here in South Africa, they start to put things together. Wear clean jeans, clean shirts, this. Because of that, they're coming from extreme poverty. They are selling drugs. All foreigners are selling drugs. The problem is, if we get day some drugs, our paid in about Tengakon. If all foreigners are selling drugs, now we're if you are doing well, they start to swear to your mother. Oh, your child is a prostitute. Oh, your son is this. Your son is this. Your son is this. Because they cannot tolerate seeing you coming up from the midst of generation cases. And same thing applies. We are expecting Zimbabweans to walk crossing over the Limpopo to South Africa, dirty, torn, begugele benze yonke into. Baphile lo mpilo bangayishintshe nengoba bazigqokile. Khona sobabona bahlupheka. If iZimbabwe lingangcolile kanjalo, dayisa ama drugs. Drugs. I once had a foreigner who was staying in one of my properties by rent. Oh my goodness, the child of God was working as a panel beater, ended up esondeza indawo epanel beater la ngakumina. Wadayisa wasebenza kwahlangana lo mali leyo. He took the money, wathenga imotorbike kwakude wabuyela ungowaseGaza, wabuyela emuva ekhaya. Proving that not all foreigners, njengoba sinesithi all foreigners are selling drugs. Kodwa ngisho ukuthi ipoverty esisuke nayo ekhaya, abantu abangayithanda ukuthi phela are those people who knows us when we were poor. They hate you. Believe you me, they will celebrate when you fall. They'll have party if you can suffer a stroke. Believe you me, they'll have party. Lento lena kuzofuza ukuthi sazi ukuthi when you are leaving your family where you were born, poor, struggling, abused, pushed around, thrown under the bridge, when you come out, don't feel sorry for those people that you left behind, like your cousins. Don't feel sorry for them because they hate the fact that you have left them poor. They don't wish anything good when. Then don't feel sorry. Just don't feel sorry. Eyinto ekufuna sikhulume Ilena, truly speaking, ekuthwaseni labantwana abathwasiswayo, according to Baba Dokotela ngaze ngithwase, but I find it ethically vital to say this. It was sincere important bafundiswe ekuthwaseni kwabo imithi that accumulates wealth, that imithi that attracts wealth, imithi that makes them mogul when it comes to money.
rather than ukuthi umntwana ahlale so many months or years entwaseni abuye ekhulelwe. How's that? How does it feel to a parent who has sent a baby girl kule ntwaso la and she only comes back pregnant? Only comes back pregnant. Umntwana kuye lapha engabhemi isinemfu, comes back bhemi isinemfu. Uye lapha engaphuza utshwala, nawe useyabuya uphuza utshwala. Lezo zinto lezo according to baba udokotela kwakufuza ukuthi sike sizibuka ukuthi entwasweni can't we add something like at school? At schools now they are learning roboting and coding. In first world countries now they're doing AI at schools as well, artificial intelligence, in different military, medical, agriculture. They're studying all that. But emathwaseni, they are still studying what was studied 60 years ago. Ukugida, ukuvuya uphalaza, ukuqoba imithi, ukugqula imithi. It is a routine. It is a simulation of what was done 18 years ago, 100 years ago. They were doing that. Now, I find it ethically correct. I can now speak to people engibaziyo aba-intelligent, but abayizangoma. Ukuthi now sebengayibuka i-review yabo ukuthi umntwana uma ezothwasiswa la. I repeat, sebengakwazi ukubuka manje umntwana uma ezothwasiswa la. Akatshelwe phela ukuthi sizokunika lento, but this is what you must have, because uma uphuma lento aseni you must expect people to come, but abantu abazofika wena ungakwazi ukuthi nokuthi. This is what it's supposed to do. Izinto zakho ozozenza ngale standard so that uzokwazi ukuthi ube buoyant empilweni. You understand? Because now we came to understand that these people ayikho into ethena bayenzayo. Bahamba imigidi kuphela. Hey, you got no idea. Ayikho into abayithanda njengemgidi. That benefits nothing ekubona. That brings nothing back ekubona. Umntwana mengasafuna emgidini bayamthuka. Umntwana mengasamthuka emgidini ukuthi uhlangane nobaba udokotela sebemfundisa ukukhohlakala. Yini baba udokotela wayithwase kuphi? Uhlanganile nje. Baqoqotino nje mose kuthiwa hamba uthwasa. No. Angekho lapho sekutheni kunezinto esesingakwazi ukuthi manje sizibuze ukuthi kanti le mithi yenzani? Le mithi okufuza ngabe wayifundiswa phela entwaseni. Sengakubuza manje ukuthi okay, uyile entwaseni. Le mithi lena bathe yenzani kuwena? Uma uyihlanganisa yenzani? Kunemithi engifuna ukuthi ngeke ngiyithinte la. Umuthi ekuthiwa yikhokhela. Bathi ikhokhela wena njengemntwana osedlozini bathi welenzani ikhokhela? If bengakutshelanga gobela okwenza ukuthi ingane kade izothwasa kuwena, ungayitsheli ukuthi ikhokhela lenzani, kwenziwe yini. Uma liyavuma njengethwasa, ubona wena wenzani. Njengogobela lengane lena ukuba wayitshela ukuthi uma liyavuma no nekhokhela uma ukuhlanganisa kwenzani, ngabe lengane kuphi namhlanje. Umampunzana kuba wayitshela ukuthi uma usuyawufaka umampunzana kulento engikunika yona mntanami, lengane ngabe namhlanje isebenza ka Shoprite. Sinengane manje ezinobuhlalo ezisema call center. Kanti zange zitshelwe ukuthi kunemithi la othi uma uyisebenzise kahle uthola uzibuthe wekhubalo. Uhlanganise le mithi engane esedlozini. Uma uthola unwabo ukhipha ulimi, uthola uxama ukhipha ulimi. Salukwazi. Lento lena izinto ezifuna zifundwe eminyangeni ekuthwaseni. Zifundwe yazi ukuthi ingane uma ngakhela umuntu into ukuthi ngidinga ulimi laxama ngoba uxama uthi kanje ngilinga ulimi lo nwabo ngoba luthi kanje. Ngifuna umambusana, ngifuna umampunzana. Ngiyawufuna futhi nawe ikhokhela ngilifuna kanjalo nje ikhokhela sangathi ngawumuntu oluthathayo futhi nawe uzibuthe uyikhubalo bese ngufaka phakathi lana. Lento lesilwa nenhlupheko. Yindaba lengane ezingafundiswanga lo mithi le. Ngoba lezo zinto lezo ibasic yokukhipha umuntu ekuhluphekeni. We can bet money. Hayi ngeke kehle khohlwa. Mina njengamanje ngiyashutha ezinyanga ngishaya impempe because azikwazanga ukuthola leli khubalo leli. Azikwazanga. Into eyenza ukuthi lena uphile impilo enhle, impilo yobukhosi, impilo yokuthwebula. Impilo enhle. Uyigcabe lento ifake emzimbeni. Imali izele wena ungenzi lutho kuze imali kuphela.
lezi zinto lezi kokufuza abantwana abafundiswe nje azi ukuthi umuntu laphana nje uphume naso kodwa isikhwama kodwa satshelwa futhi ukuthi impilo yakhiwa kanje impilo nje yakhiwa kanjena bakithi lana ngine-ring ngine-level esithwalo ehlukene imali esheshayo ihlukene level imali esheshayo kunemali esheshayo ka-2500 okay nginemali esheshayo ka-12,000 rand okay then asize lana nginemali esheshayo imbuzi yu-50,000 ufika la kumina no-50,000 iringi uyinikwa yimina ngoba akuwona lama ringi owajwayele iringi uyinikwa yimina mase sithenge imbuzi listen to me carefully mase sithenga imbuzi umusu uyikhokhela imbuzi umusu ngithi mina buza mekukhona ufuna ukukubuza usuzobuza ukuthi hayi Zoma mase kufuna nembuzi kanti ungenzisa uyangithwalisa yini mase ngishileza la ekhaya ithwala zo 150,000 lana ngikukhandela into yemali seyithatha ke lembuzi mase ngithi kusuyikhokhela imbuzi uyibo ingene emotweni mase ngithi hayike buyele ehotel ake wena lakho hambe ehotel langeni ufike mina mase ngiya eAvoca bengifika lapha ngithatha lembuzi lela ngigwenyisa le ring le phuza amanzi mase ngihlasa lapha lembuzi ngiyeke kuzothi ekseni siyayinquma lembuzi uma siyinquma lembuzi sithatha ibhakede elu5 liter sikhipha umswane bheka le ring ukuthi siyayithola le ring siyifaka kule bhakede sithipha umswane siwufaka kule bhakede sikhipha inanzi siyifaka kule bhakede sikhipha umhlwehlwe siwufaka kule bhakede mase ngithi inyama bayidle laba abanye mase sengibuyela kuwena sengiphethe le bhakede linenanzi line ring linomswane sesiyahamba siya nawe eBeach eVirginia kune beach lekuthiwa Virginia Beach sihamba nawe siye eVirginia ngifike eVirginia lapho ngifike ngibhele umgodi ngithi ngena la ungene bese ngithi mina ngena la nengubo zakho lapha uzogqoka ingubo zakho zokuhlala ekhaya gqoka ingubo zakho bese ngithuma umfana lapha ngikhelela amanzi lapho olwandle ngwahlanganise nalomswane ngugeze lapha ngibiza wonke amadoda angwazi ayiqiniso ngibiza wonke amadoda ayiqiniso la kuwena ngibiza wonke amadoda ayiqiniso akekho ngambiza bahlanisa bonke obhashapiri bahlangana la kuwena ayikho amadoda emali engiwafaka kuwena bese ke sesiqedile sekusala le ring ke manje mase sesiqedile sesiyazidabula le ngubo kuwena siyazidabula le ngubo lezi mase sesizidabula le ngubo lezi sizongena kulomgodi kade ngithi mnima kuwona ngizothi ngithini kuwena bese sesiqeda lapho ke sesilanda amanzi futhi ke amanzi ke sesigeza ngamanzi awodwa sigeza amanzi awodwa yonke insila yakhe ufuna isale la sigeze lokho sifuna sigeze sesiqede la umusu usuphuma usuyisidalwe esisha phuma nale ring le uzothi uma ufika ekhaya ufika uthathe le ring le ubheka indawo enenhlabathi wenze uround ngempuphu uthathe impuphu uyithi kanje uround uthathe le ring lena ukuthi le ring le musu ikhanda lakho libheke phansi lihlala kanje ikhanda libheke phansi ukhuluma into oyifunayo kule ring ukhuluma into oyifunayo musu uhamba uyolala kuzothi kungakaphumi ilanga uyavona uyithatha le ring ngamaqiniso akhona kodwa uyithatha le ring ngamaqiniso isiyokwenza yonke into wena oyifunayo ngithi yonke into wena oyifunayo into osuyenza ke wena unikwa umuthi weringi ufaka emanzini uthatha ujulo wenyosi uliphutshuzela kanje ngaphezulu umuzo usuyageza lapho ufuna imali ayikho into oyifunayo enye le ring usuyayithatha ke le ring usuyigoqa ngento angemhlophe uyifaka la nalomuthi engizokunika wona uzolala kuyona 7 days awuayini lala 7 days awuayini khuluma nale ring le ring le izokunika amafilimu izoqala ukuvezela amafilimu after 7 days ikhiphe le ring isi right geza ngalomuthi kade usebenzisa kade uqamele kona geza ngawo chela ngawo lo muthi kusuyasebenza le ring isipowerful le ring uyigaxa nje la ngaphakathi oyifaka la gaxa nje la ngaphakathi kuphela kuwena usithulele ayikho into engezoyenza lento enoyifunayo izokwenza yona iring ke leyo le ring isuku 50,000 asimniki umuntu othi bavdotela mina ngino
60,000 angifuni ukhiphe u50,000 usale 10,000 yiba nje kahle ubalance kahle spreadsheet sakho wazi ukuthi okay spreadsheet sami sibalansile then ngingawukhipha u50 ngihamba kwenza lo msebenzi ngikhandeleke lo msebenzi usebenzi lona weringi but emali esheshayo but lena wenziwa ngeringi lona wenziwa ngeringi. This is Babu Dotela nansi number iyona level lapho uzongithinta usho Babu Dotela ngiseThekwini ukuphi ngikusiza. Siyabonga.